Nanoma ikuphi la kufinyelela khona leli phimbo ngiyakubingelela namhlanje. This is Apostle T.K. Shange. I've got a little message for you. Ncwadi yokuqala kaJohn sahloko esesine nendima eyesine. 1 John chapter 4 verse number 4. 1 John chapter 4 verse number 4. Ningaba kaNkulunkulu nina bantwanyana, nibahlulile ngokuba lowo okini mkhulu ukunaye osezweni. Angazi noma uzongizwa kahle yini kule nkulumo yanamhlanje. Uthi uJohn lana, ningaba kaNkulunkulu nina bantwanyana, abesethi nibahlulile ngokuba lowo okini mkhulu kunaye osezweni. But you belong to God, my dear children. You have already won a victory over those people. Ngiyayithanda le version. Because the spirit who lives in you is greater than the spirit who lives in the world. Greater is he that is in you than the one that is in the world. Ngifuna ukukhumbuza lo mzalwane osekholwe iminyaka ebone ngazuthi uyahluleka, ebone ngazuthi impi ingaphezulu kwakhe. Zokukhumbuza namhlanje ukuthi mkhulu ongakuwe ukunalo osezweni. Angazi ukuthi zingakanani izimpi oyilwile wabone ngazuthi zingaphezulu kwakho. Hayi khona engikhuluma naye. Ubone ngazuthi wena uyanqotshwa, ubone ngazuthi wena uyisahluleki ngoba ubona konke okuzamayo engazuthi akulungi. Ngizothi mina mkhulu ongakuwe ukunalo osezweni. That God that lives in you is greater than that is in the world. Usathana kanamandla phezu kwempilo yakho. Usathana kanamandla phezu komndeni wakho. Usathana kanamandla phezu kwebhizinisi lakho. Usathana kanamandla phezu komsebenzi wakho. Usathana kanamandla phezu kwabantwana bakho. Usathana kanamandla phezu komshado wakho. Usathana kanamandla phezu komndeni wakho. I don't care what the devil have said in your life, but I'm here today to tell you that greater is he that is within you than the one that is in the world. You are greater. You have already won a victory. Kahle wena usunqobile. Idedala ubona ngazuthi uyanqotshwa ukuthi usuke wadlala isitha sathumba umqondo wakho sakutshela ukuthi wena ulutho. Wathi noma ubuka i-background yakho wabona ukuthi wena ulutho.
uGideon wake watshela ukuthi uyiqhawe elinamandla. Waphendula ingelosi uGideon wathi angibona iqhawe mina lapha kimi ngoba ubona i-background yakho uGideon. Kodwa yamtshela ingelosi into eyodwa yokuthi inkululeko ka-Israyeli isezandleni zakho. uNkulunkulu uthembe wena, qhawe elinamandla. Lo mndeni wakini isimo sawo singashintsha because of you. Nalo mphakathi ungashintsha ngenxa yakho. Mukhulu ngakuwe ukunalo sezweni. Oh my God. Ngizwa ngazuthi khona umuntu engikhuluma naye nje namhlanje. Ngifuna ukukukhumbuza ukuthi wena unamandla kangakanani. Uthi uJesu uma ngase niba nokholo okuncane nje ongangenhlamvu yesinaphi, uthi ungakhomba intaba uthi ayinqukuleke iphonse kolwandle, uthi kungenzeka. Into edala ukuthi kungenzeki ukuthi wena uyangabaza. Cela ungawangabazi lamandla avalele lapha kuwe. Greater is he that is within you than the one that is in the world. Fear not. Sengiyathandaza namhlanje.